Sanibonani. Gama lami ngikhuluma noMakhosi wakaShelembe, Qhudeni eNquthu, ku-Ward 1. Ngidlulisa ukunibingelela nokujabula kakhulu ah, nokubonga. Ngicela ukubonga kakhulu phambi kobuso benu, ngibonga umusa wenu South Africa, ngibonga umusa wenu Mbokodwe. Ngibonga umusa wenu nonke nithe nangeseka nelula isandla. Konke lokhu enikwenzile bengekuhlakanipha kwenu futhi bengemandla enu konke kuvuma uJehova. Ngiyabonga kakhulu, ngiyacela ningapheli amandla, ningeseke njalo futhi akimi ngedwa. Baningi abangazi ukuthi bophuma kanjani kulesi simo kodwa abayithola bekusona. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anandisele. Ngiyanithanda kakhulu, ngibonga nothando lwenu. Ngiyabonga kakhulu, ngibonge kusisinqomisa enginaye okuyikuba ngila kungenxa yakhe uNkulunkulu aza amandisele amalanga akhe okuphila emhlabeni akhula khokhobe konke akwenze kumina ngingajabuli mina kuphela nabanye abajabulise ngiyabonga kakhulu.